Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Unjani siswami? Ngiyaphila butami njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo nokuthi uphuma kunendawo. Igama lami nguZanele ngakwaNgcobo Isibongo, ngiqhamuka le kwaMhlabi yaLingana. Okay, Zanele, ulethwe yini namhlanje kule show? Into engilethela la butami uzosho ukuthi mina ngumahosha nje. Ngumahosha osebenzela uSathane. Ngiyabhebhisa, angibhebhisi noma ubani. Ngibhebhisa amakholwa. Ngidila namasonto, ngibhebhisa abefundisi abashadile ukuze babhidlikele imindeni yabo. Nabanokholo, nginciphisa ukholo lwabo bangabe basakhona njengasekuqaleni. Musubhebhene nje nami, impilo yakhe ayibisafana. Eish, Imshado yabantu yabhidlika, oshadile uyadivorce. Owayekholwa kakhulu akabe sakhola. Umfundisi nje ibandla lakhe lashabalala ungabikho umuntu oyesontweni lakhe. eish. Uthi umuntu mayelale nawe nje uyaphasha. Umuntu mayelale nami nje uyaphasha. Mawukuthi wawazi ukuthi hayi leli bandla linomfundisi onemali, imali yakhe yaphela. Makwazi ukuthi nowonikela kakhulu esontweni nomndeni wakho ninemali ni rich. Wabhebhisana nami nje, imali yakhe yashabalala kuphelile ngawo awusali nalutho. Eish, hayi kunzima. Yo, kuningi bhuti wami, ngathi ngathola nje iSteve ngehlisi. Okay, yeah. Yabona le. Yeah. Shayiko. Sekungcono ke manje. Yeah. Sekungcono. Alright. Ekukhuleni kwami mina bhuti. Sikhule ekhaya, ngikhule nogogo. Yeah. Noma ngilanywa amantombazana awu4. Ekhaya ke besaza ukuthi semzini wentombi ngoba nje abantu besifazana kuphela. Yes. Bakhona omalume no auntie kodwa sihlangana bangama family gatherings kuphela la sibona nakhona. Kuthe ngenza umatric usuphela unyaka nje yabonga ama final exams kanje ngaqala ngaba nokugula. Ekuguleni kwami benginomuntu ovele aphathwe ikhanda esikhaleni nje bese ngiyaquleka ngithule kungonakele lutho. Ngisho esikoleni bese ngiyile ngane equlekayo mase ngihamba kuthiwa nayi lengane equlekayo nayi lengane equlekayo ekhabe ngumuntu ohamba ibhedlela left hand right center odokotela bathi ababoni lutho. Kwahamba ekhaya yakhe ugogo wami ekhaya abantu abakholelwa esikweni badecide ukuthi bangise kumuntu ugogo wasendaweni umuntu wesilisa oyistabani ugogo. Hawu Udumile endaweni ukuthi nje uyalapha wonke umuntu uyamazi endaweni. Ugogo wadecide ukuthi hayi gogwami badecide ukuthi bangise kuye loyo muntu ayongilapha ngoba esibhedlela odokotela babona lutho ngami. Masifika kugogo angibuke esigodlweni sakhe singene nje ahlase phansi ecansini angibuke abesathi kugogo wami nomama uyayibona inkinga yami ukuthi yini futhi unayo solution. Bona abahambe bangishila kodwa bangishiye no 3000 2000 owembuzi 1000 owemithi lazongilapha ngayo. Wase ukhokha 2000. Wathi nje yena bakhipha 3000 u2000 owembuzi 1000 owemithi. Okay. Ukuthi imbuzi uzoyenzani akazange bachazele futhi naba bakazi bebuze ngoba bamthembile umuntu nje simazi endaweni. Yeah. Eish. Bangishiye ngangizohlala kuye ugogo 7 days bese ngibuyele ekhaya. Ngithi mase ngilele ebusuku ugogo afike ufika nesitsha. Isitsha sigcwele igazi ngicabanga ukuthi la ngango 2 liter. Imeshwe igazi lembuzi. Ufika kimina uthi mina inkinga yami abantu abadala amadluzi. Yes. Njengoba bengihlupha bengigulisa esibhedlela bangaboni lutho bafuna ukuphuza bomili bafuna ukuphuza igazi. Kumele ngihlale la angilaphe ngiphuza igazi for 7 days bese kuba imanye ekhaya. Ngingabe ngisambuza kakhulu ngimangala ukuthi lo 7 days ngiyaliphuza igazi lembuzi. Sazo igazi lembuzi liyanquma. 7 days wonke every day ngiphuza igazi lembuzi imbuzi eyodwa li fresh every day. Ngingabe ngisabuza okuningi ngoba ngiyamethemba uMakhosi. Kulo 7 days every day ebusuku mase ngiphuza igazi ngiyajuluka. Futhi every day ngiba nephupho. Amaphupho ahlukile kuwo wonke lo 7 days usuku nosuku kunephupho la khona. Ngiliphuza igazi ngosuku lokuqala ngilale
ngijuluke ebusuku ngiphupha ngisemoyeni ngathi ngiyandiza emkhathini ngisemkhathini ngiyandiza ngingabuzi lutho futhi kumakhosi ngithule emqondweni nami akufiki nokuthi size ngimbuze lutho kuthi ngosuku lwesibili ngiliphuza igazi futhi ebusuku ngilale ngiphuphe ngingaphansi kwamanzi emgedeni omnyama ngimangale futhi ukuthi hayibo lamaphupho ngingasho lutho ngosuku lesithathu ngiphinde futhi ngiliphuza igazi ngosuku lesithathu ke ngiphupha ngisentabeni uyabona intaba ukuthi i-triangle mina ngimile phezulu lesicongweni sentaba ukuthi ngigibele kanjani ngazi kodwa nje ngimile esicongweni sentaba angenzi lutho nje ngimile ngidideke ukuthi intaba konke lamaphupho ngoba mina la ngizolashwa ngasho ngiphupha namaphupho akufiki kumina emqondweni ukuthi ngithi gogo yazi ngihlosha amaphupho kanje akufike osize ngimbuza ngithule kwasi ngosuku lwesi4 ukuphupha kwami ngiphupha ngisehlathini ehlathini elimnyama alifana nama emahlathi ukubone like amahlathi lawa iAmazon forest amahlathi kanjalo ke lihlukile nje ngikulo phakathi ihlathi ngosuku lesi5 ngaphupha ngisemanzini kodwa ayigazi isiziba ngimile phakathi nendawo amanzi angizungezile igazi like abomvu nje igazi amanzi ngizibuza ukuthi igazi lihlangana kanjani ngoba mina ngizolashwa la namanje akufike emqondweni nami ukuthi ngimbuza ugogo ukuthi hayibo gogo phela selokhu ngifikile la ngiphupha kanje akufiki ngithule ngosuku lesi6 ngiphupha ngikuyipyramid leyase Egypt yabo ipyramid nayi triangle ngiphupha ngimile futhi esicongweni lapha phezulu njengoba inkulu kangaka ipyramid angeke uvele uyigibele angazi ukuthi ngifike kanjani ngithule kodwa khona lele la ngimangazi iphupho ngosuku lesi7 ngaphupha ngisendaweni ngathi sesihogweni nje kuyashisa umlilo omkhulu ayimlilo nje emncane imlilo emkhulu abantu bahamba nqunu ipipi yalibona inquza ayibona nje umuntu hamba amabele ambona abashi kodwa basemlilweni nami nqunu ngizama ukuyifihla abantu kodwa banginaki ngizama ukuyifihla ngithi abantu bazongibona nginqunu mina ngiworried bona banandaba ekhona komunye umuntu nomuntu uyahamba yaphithizela akekho na komunye muba uthi uyabheka kahle labantu babantu kodwa uyambona umunye enyaweni ngathi unenyawo zenyoka or omunye unenyawo zesilwana akanazi inyawo zomuntu nje ngokujwayelekile ngidideke ngivuke ngakusasa khona vele babe sezongilanda ekhaya umakhosi abafonela ukuthi bangilande akufiki kimi ukuthi nasekhaya mangifika ngisho ukuthi hawu yazi ma kagogo bengiphupha kanje ngithule ngingasho lutho ngithi mhlawumbe amaphupho ukuthi bengilapheka ngoba uthi ugogo nginabantu abadala njengoba bekhona njengoba ngiphuza leligazi sho ukuthi balapheka indlela yokuappreciate igazi because mina anginalwazi lokuthi lamadlozi nonani yini engizobona ngayo ukuthi okay manje sengiright kodwa igazi waliphuza kanye ngaliphuza 7 days wonke usuku ngosuku ngangiphuza igazi lakhona esitshini lali fresh futhi igazi lakhona kodwa kuyimbuzi eyodwa ngangidide ukuthi igazi lembuzi liyanquma lele li fresh every day kodwa kungahlali kumina kakhulu emqondweni sheshe ngikudlulisa ngoba ugogo vele hayi umuntu othenjwa nasekhaya nasendaweni wonke umuntu uthemba ngokulapha ngifika ekhaya awu ngiright ikhanda lisangiphathi angisaquleki nje sengiyaphila akufika ukuthi ngisho ukuthi hayibo gogo ma ngesikhathi ngeke agogo bengiphupha kanje ngingasho lutho ngithule kuthi ebusuku ngilele kufika abantu babantu kodwa bafaka into ezimnyama ababonakali kahle ebusweni bafika kumina bathi sizokulanda usizoqala umsebenzi manje usuvuthiwe ngimangala ukuthi sengizoqala umsebenzi sengivuthiwe bangidonse ekungidonseni kwabo ngiyazibona ukuthi ngidonsekile ngimile nabo kodwa futhi ngiyazibona ngilele embedeni ngizibuza kanjani shuthi kahle shuthi babethatha umoya wami kwasala umzimba because ngangizibona ngilele embedeni kodwa nakho nje ngimile la bangithatha bahamba nami sihamba nje is like sihambe emoyeni siyandiza until sesifike kwelinye ihlathi elinezizibe esikhulu
masifike lezi ziba phakathi nendawo kungathi iportal siyangena phakathi khona la siyophumela ngakhona masingena emanzini asibi manzi angibi manzi ngimangala ukuthi angibi manzi kodwa ngene emanzini masifika kule ndawo ile ndawo engayiphupha ngosuku lesi7 ngiyawubona nawo umlilo naba abantu abanqunu bayahamba baphithizela nami nginqunu kodwa ngilale ngigqokile ngizama ukuyifihla futhi bangithathe-ke labantu bamadimoni ngasho ukuthi bamadimoni bangithathe bahambe nami sakwinkosi yakhona ihleli isihlalo sobukhosi isihlalo sakhona sivutha umlilo kodwa akashi sivutha umlilo afike kumina athi sengikulungela ukusebenza umsebenzi ozoqala manje ngi-assign nginika upartner wami elami idemoni thiwe nanga umuntu like into emnyama egqokisile zakhe awumboni ubuso kodwa uyayibona impahla emnyama like uvalekile ebusweni awubona ubuso ngathi umoya kuthiwe angimnike lami igama ngimqamba igama abe negama engizombiza ngalo bese ayasabela ngithi mina igama bathi ngicabanga ngithi uyeva like uyeva UYEVA yeva ulicabangiswa yini wena le angazi igama nje lavele lafika esikhaleni is like automatically lifikele ukuthi ngifuna ukuthi abe uyeva yena shothi thiwe nangu sezohamba nami noma blaphe ngiyakho uyena umuntu is like ukubona umuntu uDJ manager ukuthi imtholela amagig ukuthi usune gig kiphi nami kwa kanjalo yena wayefana ukuthi ungitholela amagig shothi mase ngihamba ngibele emzimbeni wami ekseni angizivukele ngivusa uyena izwi lakhuluma lithi vuka ngivuka emqondweni wami is like I know bengiphupha lamaphupho awekho bengihlaye nje ngiyaziphuphela khamba insuku ngiphuphile futhi ngilale ngizwa umuntu athi vuka ngiyavuka ivoice kayeva and ivoice yakhe is so demanding awumquestion uthi nje vuka akakhulumi kakhulu and into ayishoyo uyayenza angimquestion ngangiyenza athi vuka ngivuke geza ngihambe nyogeza ngisho ugqoka kanje ngihlezi ngigqoka ngiveze amabele cleavage faka izinto ezincane uyena ongitshela uniform yami ukuthi igqoka kanje ngigqoka bese siphuma hamba ngizophuma ngomnyango ngihamba athi ngena la uyena ongitshela nomgwaqo uthi ngingenapi ngingene mase ngene ngomgwaqo angikhoma umuntu wesilisa wayemile athi nangi yamlanda ngihambe kulomuntu wesilisa like ngifika kuye ezumuntu odukile ngifuna ama directions okuyathizeni ngoba uyeva ongaphakathi kumina uwenza ukuthi abantu babe attracted kumina automatically ubhuti mengibona uyaheheka bese azama indlela zokungishela kanjalo bese ke okuye nokunye kenza sesendlini yakhe noma uyabhuka sesiyobhebhana nje zabhebhana futhi mase sibhebhana akumina uyeva uswe ngaphakathi ngoba ngisuke ngenza itele engazazi nami helicopter man on top angizazi lezo zinto kodwa lapha ngenza into engakazi ngayenza before engayazi shothi uyena ocontrolayo futhi mase ngene emzimbeni wami is like ukumbona umuntu oba nama visions ngiyambona umuntu ukuthi lo muntu lo ubezoba yini kusasa lo muntu bezoba udokotela ngiyayibona idestiny yakho umuyeva ekimina ngiyakubona ukuthi wena kusasa ukhulube yini the most bebhana mina nawe ngoba uyeve kumina uyakuthatha konke lokho inhlahla yakho kahlahlo nizosala uyigoboke li-end usala nje mase siqedile ukubhebhana mina nawe usala ungasathandeki uyanyanyeka ebantwini awuthandeki ubhuti la kasi nje siqeda konke ukubhebhana wachama nami ngachama ngagqoka ngahamba kwakumina wayesenesidini enyanyeka ngimnyanya ngafika endlini uyangifonela ngimblock phambi kokuba ngimshiya ahambe ngadimanda imali anginiki mangidimanda into kuwena uyanginika iyona ndlela nami engangithola imali leyo kuba ngisekhaya angisengikwazi ukuthi ngisize ngifike nje nezinto ezincane uma acabanga ukuthi mhlawumbe ngithole i-piece job unyana khona la ngisebenza khona kwamina ngangisokwazi ukuthi ngithenge ingubo zokugqoka ngangasaceli lutho kumama ngangisengizenzela nje izinto ngenxa yemali ngithola ngafike ngilale nawe bese ngidimanda imali wena unginike Ukunikeza willing lo muntu imali uyanginika kahle wena
unginika nje yonke imali yakho ona ngisho kuthiwa unamali mangithi ngifuna imali lo nayo awuyazi nayo into oyenzayo usungaziboleka nje usungaboleka unginika imali ungene ekweletini unginika imali mangifika ubhuti engifonele abe sicefe kumina ngimblock ngiqhubeka kanjalo ngempilo kuthi ngelonye day uyeva athi kumina vuka ngalolo suku ke wayefuna sihambe imishini yasesontweni khona isonto engangijela ukudlula kulona nje asekhaya ngihamba lagcwala ngangasonto kulo kodwa ngangibona mengidlula abantu bayagcwala kulela sonto wangivusa uyeva wathi imishini yami namhlanje ilela sonto angitshela nendlela yokugqoka ngangigqokile nje ongangithemba ngifaka ingubo ende ngishuqulile ngithwele ekhanda ngibophile ngahamba kahle njengomuntu nje oyongena kahle esontweni hayi ngihambe ngesonto mangifika esontweni uyeva kangena esontweni uyasala eminyango uyasala phandle imishini yami lelo sonto kwakuwumfundisi ukuthi nje ngiyeke umfundisi ngigcine ngilalile naye umfundisi ngingena esontweni uyeva sale ngaphandle kwangithatha 6 months ngilelo sonto before ngilale nomfundisi ngangisajwayela abantu bangibona njengengane innocent ngahamba ama-Bible study ngizwana nabantu ngangihamba ngisho ama-class okubhabhadisa ngifunda ama-class okubhabhadisa ngangasali kwi-Bible study ngangihlezi ngikhona after church ngangisala mina abantu behamba ngiclean ngiqoqa itulo ngibuza umfundisi baba umfundisi kanjani baze bangithemba noma umfundisi babona ukuthi no ngingane yabo kahle kahle ngingane yabo bangithemba nakizinto zebandla ukuthi makunikeliwe after church imali ngiyayibala mina ngiyibeke la ihlala khona ngangisengithemba kana leyo ndlela ngifika nje esontweni kukhona abantu abakade bafika abakazi bafika kulelo zinga ngifika mina ngisho kuyi present worship team kwakuyimina ohamba phambili hey baze bangithemba kuthe after 6 months ngosuku ngenyanga esi6 esontweni umfundisi esisela sort after church ngakhumbula ijacket yami ngaveza icleavage ngikhuluma nomfundisi uyeva ungaphandle umfundisi waba distracted wabuka amabele ami wangibona ngaleyo ndlela okungihalela the moment engibona ngendlela okungihalela like ila uyeva ekhona khona ungena emzimbeni wami sedistractekile umfundisi sengena emzimbeni wami uyeva sengiyamqabula umfundisi khona lapha esontweni sesabhebhana mina nomfundisi achame nami ngichame phela kanjalo ngiyaqoqa emva kalokho ngiyamblock umfundisi angiphindanga ngambona ngiyamblock ngisho umfundisi sekuphelile ngisokuhlanganisile sengiwenzile umsebenzi wami wanginika nemali imali yebandla yeza kimi ngayidemand phela leso sigameko ngiqhubeke nje nempilo yami mina kuthi ngenye imini ngidlula kulela sonto ngiyabona uthulekile is like sekuyindle yalahlwa akusekho umuntu ongena khona lawa ibandla phansi ngenxa yami akusangeni umuntu esontweni kutholekile seligugile indlu nje eyalahlwa nje yabona yangabe sakhonza umuntu kuqhubeke kanjalo ngiqhubeke nempilo uyeva lokho engihluphile ngivusile ukuthi vuka ke manje imishini yami enye kwakuyobhidliza umndeni ubaba wayeshadile kwelinye isonto nomndeni wakhe le couple yayizibonela kulelo sonto ngoba babeqinile okholweni futhi indaba yabothanda kwade bayiqala beyisibonela kubantu abaningi nabasha bazimisele ngokushada kusasa imishini yami ke kwakuyobhidliza leyo mndeni uma ngifika esontweni ngifika vele ngingelosi ngigqoke kahle ngizimisele uyeva usala ngaphandle akangena esontweni ngoba madimoni vele wangena esontweni akangena usala ngaphandle ngifike bangifika esontweni ngosola moqala ngihlalise eduze kwengane ingane yaloyo mndeni phela ngifuna ukuba uchomo wakhe siba bangani iyona target yami yokungena emndenini ngizwana nisenaye bese umfundisi athena hayi abafika esontweni ngicela beze phambili bazobingelela hayi ngifike ngizikhulumise ngizisho ngizenze ingelosi nje umuntu odabukisayo ngisho ukuthi isifiso sami ukuthi ngiqine okholweni futhi ngithole nomshado lokho bengikwenzela ukuthi
abantu besilisa mehlaba bheke kimi mase ngikhumela umshado ukuthi hawu le ngane iphethe kahle ikhuluma ngoNkulunkulu la ngomshado. Yes, ilungile. Ilungile, ifunda izinto ezinhle empilweni. Kanti vele lo mndeni nawo uqinile okholweni. Shuthi kwabalula ukuthi ngizwane nalengane yakhona. Ngangena ukuthi nje athena ama Bible study mina nayo. Sasa exchange ama WhatsApp numbers. Izingifonela ukuthi ngize ekhaya kibo. Babe kahle, be rich, benemali. Ngize ekhaya kibo. Ngizonza ama Bible study, ngifika njalo nokufika nje ngize nama sleepovers. Ngiqambe nama kulo mndeni ngizenza umuntu owakhulisa ugogo uyagula, ngiyaphanda, ngikhilela abantu ngiyabawashela ukuze ngithole imali ugogo alale edlila aphuze namaphilisi. Bangizwele, bangithatha njengelunga lomndeni. Kwabalula kumina. Kodwa kwangithatha unyaka ukuthi ngigcine ngilalile nalowo baba. Yo, kwangithatha unyaka, sajolana kakhulu. Ngifike ngenza ama sleepovers, ngihambe, ngifike ngiwasha izitsha, ngiclean, ngenza imisebenzi endlini, engiholele uma bengiholele. Ukungiholela kwabo uyabona ukuthi le mali iningi for umuntu owasha izitsha. Bebengasangiholela izitsha kuphela ukuthi ngiwasha izitsha ngapheka. Baholelela ukuthi bazi isitoro sami esidabisa ukuthi ngihlala nogogo uyagula. Silala singadlile. Shuthi unyaka wonke nje awulinde opportunity. Ngangilinde opportunity and yayingaveli. Ngangihlezi ngilindile. Kwathi ngenye imini kwaphoqa ukuthi umama nabantwana bahambe baye emakhaya. Ubaba wayezosala ngenxa yomsebenzi. Umama wafonela mina ukuthi ngoba ubaba uyabaza abantu besilisa abazwana nokcleaner, abazwana nokupheka, abazwana nokwasha izitsha. Bakusele bona endlini nje uyazi nawe kuba kanjani. Angifonela umama athi uma esemsebenzini ubaba ngifike ngithatha isikhiya lahlala khona ngasengazi lesikhiya sihlala lapha isipeki. Ngisithathe ngene endlini ngiclean. Ngipheke ngiwasha izitsha. Hayi kimina lokho kwafika as opportunity. Ngafika engekho ubaba ngathatha isikhiya ngavula ngene endlini. Ngayiwashisa izitsha ngaphithizela endlini kodwa ngenza kancane ngifuna ukuthi maybe emsebenzini angifici ngangizazi ikhathi sakhabuya ngazo. Yes. Ngizenzise kancane lapho ngiya ukuyoclean ngifake nje iskate sabe singaka livela lonke ithanga ngifake iskipe sihamba sithi kuvela lonke ibele ngiyavela nje ngaqwa ngebomu kusho uyeva imiyalelo kaYeva. Ngifike ngicleanise nje ngibe slow ngizwe imoto ukuthi sekayaqhamuka uyabuya. Ngizise sitting room ngizenza umuntu osula iTV nestand se-TV ngigobe ngoba vele isikhe sami sincane uzovela ngigobe. Wathe ngena vele into ayibona amathanga ami nami wa distracteka wangibuka ngokungilangazelela. The moment ungibuka ungilangazelela uYeva utake over yangena emzimbeni wami. Saqablana nobaba sabhebhana nobaba wachama nami ngachama. Emva kalokho ngaqoka ngaye ekhaya. Ngafika ekhaya ngablock ubaba ngablock umama ngablock wonke umuntu kuleyo mndeni. Ngaqhubeka nempilo yami angithi seyiphente ehlanganisile. Bena bengizonza umsebenzi umphelo womsebenzi wami. Yo. Ngafika ekhaya ngablock wonke umuntu angiphinda ngabakhulumisa. Ngaqhubeka nje nempilo yami. Ngithe sengizwa yazi ukuthi indaba nawe ayihlali phansi. Ngizwa kuthiwa after ubaba sebuyile le emakhaya nengane. Baxabana nobaba njengoba ingxabano enkulu ba divorce bahlukana. Ukusho ukuthi umsebenzi wami uphumelele. Ngiqhubeke nempilo yami. Kwaba khona imishini engimakaza uYeva nginika yona engajwayelekile. Ngoba ngokujwayelekile ama mission wami abantu besilisa abakholwayo. Ngangiqala ukuyobhekana nomuntu wesifazana okholwayo. Ngahamba ngathunywa kwelinye isonto imission yami ngakuyi ingane yomfundisi. Sasicishe silingana mina nayo. Ingane yomfundisi iyakholwa. Uyilo muntu lo akayena umuntu wabangani kodwa futhi ufriendly. Ngoba kwangithatha 8 months ukuthi ngigcine ngizwene naye ngempela. Angivumeli ukuthi ngene empilweni yakhe. Ngafika kwisonto ngazama ukuzwanisa naye. Ufriendly kodwa akayena umuntu ofuna abangani eduze. Uthuma umkhulumisi uyilo muntu inkosi kubusise sisi unjani sisi amen. Uyileyo nhlobo. Luqinile ukholo lwakhe. Uyaziwa ukuthi uqinile and akahleka akangeneki. Ngazama zonke indlela zokumngena akangeneki. Kwathi ngenye imini ebusuku ngihleli ekamereni uYeva athi kumina ukuze ngisondele eduze kwalwasisi angitshotshwe iBhayibheli lakhe. Akangitshelanga ukuthi iBhayibheli ngizofika ngilenzeni. Wathi nje angitshotshwe iBhayibheli lakhe ngesonto. Lishaya isonto ngihlale seduze kwakhe lo sisi.
ngilithatha iBhayibheli lakhe libeke la eceleni kwakhe ngilithatha enganakile sekuzophuma isonto ngilishuthe esikhwameni ngenze sure ukuthi ngiphuma ngithi shwi angibe ngisahlala ngalithatha iBhayibheli lakhe ngaphuma kuthi ebusuku uyeve ngivusa athi vuka thatha iBhayibheli uyamasturbate manje shaya indlwabu shayele kulo iBhayibheli indlwabu shayela indlwabu eBhayibhelini uzuchamele kulo chamele iBhayibheli ngilithatha ngikhumule impahla zami ngilithatha iBhayibheli ngivula amathanga ngilibeke emathangeni kanje ngishaya indla uyeve seseke over angikwazi ukushaya indlwabu kodwa izinto into engangishaya lapha ya ngangishaya ngaze ngachamela kulo iBhayibheli iBhayibheli ngichamele kulo uma ngiqeda ngigqoke ngilale ngilibeke iBhayibheli ukuthi kushaya isonto ngesontweni lishaya isonto sihamba isontweni sikhonze after church ngizihambise kusisi ngizenzisa umuntu ocosha iBhayibheli lakhe ngoba phela limdukela ngithi nale yazi ngakutholela lona walishiyeke phikepi athi hawu ngiyabonga inkosi ikubusise alithathe kwaze ngizakalele emva kwalokho yena wayeselandela mina sisi unjani sefuna ukuzwana nami sesazwana manje sesa WhatsApp ama WhatsApp numbers usangi-invite kubo babephila kamnandi kubo uyangi-invite senze ama Bible studies ndawonye senze nje yonke into ndawonye ngenye imini ke wangifonela wathi angize size sibe ne Bible studies so2 ubaba wakhe engekho so2 nje ube mina naye ngifika masifika sekamereni lakhe afika ngenzela ukudla kube mnandi sidle sixoxe siphuze nje ijuice and then iqala iBible study ithe iqala iBible study ngambona ukuthi uyadistracteka angimazi ukwenzakalani kuyena but ngambona sengibuka from emathangeni ngangigqoka into encane neveza amabele wangibuka from ezantsi wazunyuka amabele nami immediately uEva wangena ngamqabula ugele sabebhala nogele sashaya iskero wachama nami ngachama emva kwalokho ngagqoka ngahamba ngangifike endlini ngamblock ugele uphelile umsebenzi ayikho into esizongihlanganisa naye sengiyenzile into ebengiyiyele lapha ya ngamblock yo angiphindanga ngahlangana naye emva kwalokho angazi ukuthi kwaphelela laphi ngaye ngithuswa ile iBhayibheli le shothi washaya indlwabu nje ngayishala kulo eBhayibheli ngachamela kulo iBhayibheli indlwabu ngayishala eBhayibheli ngachamela kulo hayi ujulile ngempela manje njoba sikhuluma uyeva ukhona manje njengoba sikhuluma uyeva uhamba nami noma phela phe ngiyakhona uma ngingena endaweni engcwele akangeni phakathi uyasala ngoba uzosha manje obula usele noma usemnyango hayi ungcono ngoba phela ngoba kubu bezongena kanti wena umuntu onemoya ebonayo mhlawumbe nokholo lakho oqinile noma kanjani bezosaba alright ngakho mangihamba usale eminyango mina kahle hle ngibhekele kufanele ukuthi ngibheke icoast ukuthi clear ukuthi angakwazi ukungena okwamanje usele mina ngingene la ngedwa ungamfaki lana ngifuni ugcina kusenzakala ezinye izinto alright manje uthi sikusize ngani as isho into engilethela lapha phela ubuke kuumuntu oenjoyayo nje like yonke lento nemali nento yonke oyidingayo so what's wrong now Butam akukho mnandi endaweni zabumnyama obumnyama bukho mnandi into engilethela ukuthi sengifuna ukuphuma akukho mnandi angilali ngihlezi ngikhathele njalo ebusuku ngiyazi ukuthi midnight ngiyalandwa ngiyosebenza ngisebenzisa wendoda amapiki ngiyagubha le kule ndawo lapha ngiyasebenza siyashawa ngapha umonzi iphutha kuthiwa wena gubha sebenza la ungenza kancane ungasheshi uyashawa ushaya ngesithweb esinomlilo usebenza kuphi ngisebenza lapha engangiyekhona bangina khona uyeva la kunenkosi khona la kuvutha khona umlilo kule ndawo engakuyona abantu abahlala khona benqunu la kuvutha khona umlilo usebenza ngokomoya ngisebenza khona ngokomoya njalo ngo12 ebusuku ngiyahamba ngiyosebenza ngibuya sengibuye ekseni uyeva sekathi vuka geza hamba na imishini manje mina ngikhathela akukho la ukuthi mhlawumbe ngihlala khona ngiyarelaxa ngiyimina nanokuthi bhuti wami sengenza amaphutha amaningi uma ngenza mistake ngingenza imishini ngesikhathi ngiyaphanisha ngithi ngilele ebusuku ngizolandwa
ngendluzulu bazongidonsa bangise kuleya ndawo amadimoni lawa ajala ukungilanda ngiyoshawa azondiza ngathi inyoni eziningi ekhanda angithi kanje ngathi angiphoka kuthiwe awenza umsebenzi ngesikhathi uthunyiwe na uthumeki mele yonke into ngiyenze ngesikhathi abasibekile ukuthi yilesikhathi lesi if ngiyenze late into ngisho kuthiwa ngiyenzile ngizothola punishment ukuthi ngishiwe isikhathi bemile ngiyenze ngalesa sikhathi awuxolisi ngisho kuthiwa uyaxolisa akunazwelo lapha uyaphanishwa. There's no room for mistakes impilo yalapha there's no room for mistakes yonke into yenziwa ngesikhathi uma kuthiwe into nayi mission manje u10 akuba u10 wena umusu yenza ngo12 ngoba ushiwe isikhathi usu late ngisho kuthiwa usiyenziwe kodwa usu late uyaphanishwa uyazi ukuthi nebusuku ngo12 uzolanda ngilanda ngendluzulu ngoba sengenza amaphutha amaningi ngishiwa isikhathi kuma mission amaningi ngishawa isikhathi ngihlezi ngilandwa ngiyophanishwa wena ulalela uzwa ngithi ngiqeda kuphanishwa ngisebenzise wendoda ngiphatha amapiki ngiyagubha lapha siyagubha sibani sashawa nangapha kuthiwa sebenza manje akukho la engithi mina ngihlala khona ngiba yimina ngiyarelaxa ngiyalala angisikhumbuli ngilala peacefully angisikhumbuli ngidla peacefully kuyenzeka kushonelanga ngingakaze ngidle kwesesikhathi ngidle kanye and ekhaya abayiboni yonke leyo nto manje mina sengikhathele bengifisa nje ukucela umfundisi noma umthandazi ozongilekelela angisize ngoba angisafuni sengifuna ukuphuma sengikhathele manje ubuzogcina ulale naye lo mfundisi uzokusiza kanjani angazi bhuti wami kodwa into engiyazi ukuthi njengamanje ngiyalidinga usizo ngayo yonke indlela abathandazi noma babe ngakhe nje ngihlanganyelwe ngikhulekelwe nje ngikhishwe kulento mangidinga ukuyofaka emanzini olwandle bangifake olwandle noma bangenzeni ngoba angazi ngempela ukuthi ugogo wangenzani esigodleni sakhe leli gazi oyengiphuzisa lona angazi noma elembuzi ngempela yini ngoba igazi lembuzi liyanquma lembuzi le igazi layo liba fresh every day for 7 days liba fresh angimazi ukuthi wangenzani mhlape naye ungeyingcenye yobumnyama kwakuthiwa aka-eda abantu angazi wasebona mina ngiyithatha noma umsebenzi awenzayo ngoba ugogo uyinyanga nje edumile endaweni akawaswela ama-customer kuhlezi kugcwele esigodleni sakhe kuhlezi kunabantu abazocela usizo and futhi u-rich unemali ngisho isigodlo sakhe uyasibona ukuthi umuzi wakhe nje umuzi ungazofunga ukuthi kuhlala angazi ipolitician kuhle ngisho isigodlo sakhe sihle kuhlezi kugcwele kuphithizela izimoto manje angazi ngempela ukuthi kwenzakalani ngakho ngilana ngizofuna usizo kubathandazi nakubefundisi ukuze ngisizakale ngoba angisayifuni lempilo sengikhathele ngiyazibona semzimbeni ukuthi ngiyehla ngiyaphela ngoba angidli angilali ngihle ebusuku ngiyasebenza midnight ngiyalandwa ngibuye kuseni sekuthiwa vuka geza naye emission sebenza angilali mina angilali angidli shutha usenandaba nemali manje angisenandaba nalutho manje sengifuna ukusizakala ngibe right ngazi nokuthi uMakhosi la wangenzani ugogo yiphi indlela engasizakala ngayo mhlape akumina phela yosizakala mhlape khona nomunye umuntu owalashwa uyena ugogo ongalithola usizo mhlape ubhekane nenkinga efana neyami yena uyasaba ukukhuluma akanazi isibindi mhlape ukukhuluma kwami kuzosiza abantu abaningi no ayikho inkinga zozama ukuxhumanisa nabantu njengibaziyo sibanikeze newarning ukuthi hey bangagcini belale nawe baqaphele but I know in the meantime I think angazi advice ukuthi mhlambe nawe uzama ukuyobona lo gogo yabo umchazele nje isimo sakho ngiyenzeka ukuthi mhlambe avume yabo avume ukuthi uyena owayenza lento angithi it's just an advice in the meantime nathi sokuzamela usizo yabona so thank you for coming with podcast and sharing your story angazi any advice ubabukeli into engayisho ukuthi nje kakhulukazi abantu besilisa baqaphela ama hit and run amantombazana umuntu akwazi ukufika azolala nawe ebese eyanyamalala
kumele uqaphele nje uqaphele nje abantu besifazane niqaphele kakhulu ningahambi abantu besithi babe be-approacha noma ubani nenze isiqiniseko sokuthi angazi ngithini niyaqina ngempela okholweni niyakhuleka ngaphambi kokuba uphume endlini ngoba wazohlangana nani ukhuleko uma kugqonywa kini niqiniswa yenza lokho kwenziwa kini ugqoma uyiqinisa wenze konke ukuze ungabi target ngoba ngenzeka kusimina ngedwa sibaningi esasizwa ugogo loya mhlawumbe baningi abanje ngabe benza the same thing or mhlawumbe abaye benza kwamanye ama-department asazi kodwa so ni proof ukuthi lo gogo wakufaka kulento awunayo but anginayo ngicabanga ukuthi uye ngoba kwangiqala ngibuya kuye esigodleni konke namaphupho konke negazi lembuzi lelo ayengiphusa lona angimbonanga noma eyuhlinza leyo mbuzi ukuthi nakho uyayigwazi ukhipha igazi layo ngangihlela esigodleni mina ngiqhamuka senginikwa igazi nakhona igazi lakhona ungilethela nini uma sekuzoshaya u12 wenza short ebusuku uma sekuzoshaya u12 ila nginika khona igazi engizoliphuza. All right no thank you for coming sokusiza uzolithola usizo uzoba right uzoba right. Okay thank you for watching guys. If you want to contact me email me, email izothola ku description noma inbox me with Facebook. Thank you for watching. Like, share and subscribe. Siyabonga.